wenzani lona? Uhambile cabanga ungamizela uMakazola umakhelwane. Uthi mina ngiyahlupha ngingane ehluphayo akanginike yani. Ubungatshela ukwazi nje ekhambeni ngemshadweni noma ngekufa. UMakazola uyitherapist yini? Hayi suka mana ngiyazi ayingisiza ngalo. Hayi mana sibeka ningijoseleza ngana ngifuna ukuhamba ngayo. Uma ngibona kwenzeka ngithi hayibo kwenzakalani yabo. Kodwa sigcwele. Sithe masuka lapha namsenzwane hey. Abuka ukuthi unabafazi abahle kanje eThekwini. Uma kasabelo face uke leyo ngiyayizwa. Uyakhumbula ukhala ukuthi uma kasabelo ngiyayiblume yamaklab. Yabona ngahlangana so uzwane ukuthi ngoma abafazi baseThekwini. Lo job. Yabo lo muntu uyathula. Kodwa hey. Mase vukile. Ayiye ngitshela. Hey sesixabane ngivuka ngibuka kanje bese ngithi ngizofala. Ayilele ungibuka kanje ngithi angizofala. Manje lo muntu ulungile enhliziyo yakhe ngisaba ngiqamba naye. Senzwana hayi. Ngena la. Hayi kodwa ngiyajabula ukusajabula umbona Hayi. Ngikuphi ngkhona vele la around it. asikhona nje. Bengazi ukuthi njena mfethu. Ukuthi wena ngiyizamela yabona bengazi kulo mculo lona ungangithatha ungibekele lize ngimasini ujabulela kangaka izolo. Hayi umnandi nje umculo wakho. Hawu into kanjani. Manje mangasezwe umsizwane ezwe ukuthi ngcoma abafazi aphelile. Akaletha ama-friends abalandeli bafuna amasephu. Mhlawumbe useyibonile ithombe bapostile phela abantu. Yabona-ke msizwane lento bengisho angifuni ukushutha msizwane yabona-ke. Uyazi ukuthi utshela ne-celebrate. Nentombazane pho intombazane iyangibamba ngisaba intombazane ivele ifuna ukushutha nami kanje uzobasane ngiyathandana leya ntombazane. Khuleka uzobhekana sombeka esitoreni face ukuthi yazi njengamanje sibhani face sishawayo abantu bayasupporta and bayasithanda face. Uhlelo ushuni wakhe afike ngawo face abantu abagculisa kodwa shuni uyakhumbula khona le ngoma lethi angazi makasabeli. Kodwa shuni lo shuni lona uzongichithela umuzi wami yabona uma sekuthiwa kuyafika ngempela kumakasabela hawu sabi. Khuleka uzongala yabona uyesha athi yabona baba kasabela uma ngase ngiyathandaza uma sesho ngiyathandaza uma ngase kuthiwa khona wrong wenzayo. Yes. Awuzomali into ungastress awuzomali kumele ukuthi uyabona ngoba okumele iphume Saturday awuzongala kumele ukuthi face umchazele face yabona ngenxa amantombazane aseThekwini awuzomali celebrate ispan face kumele understand yabona.